kunevideo engiyikhiphile nje eyokugcina engiyenze nje few days isinge esinqomo ebisithathile okudlulisa i-ruling ebayithola kwi-electoral court regarding uJacob Zuma we-MK. Lapho ngakhuluma impela ngiphatheke kabi because ngaze ngasho ngathi akufanele into enjalo engabe ziyenzeka ngenhlanhla mangabe ngikhuluma ama video ami noma ulive wami akukho la ungafiki khona. And lokhu ngasho futhi ngathi noma yini engiyishoyo iba ne-impact to the country or to the nation. So that is the reason why namhlanje ngifisa nje ukubonga ukuthi ama video amafika ngisho eParliament, afika ngisho IEC, afika emphakathini, afika overseas, afika all over. Ngithe ngiyikhiphile nje awuphelanga u2 days ngikhiphile lo video. I-IEC yasishintsha isinqumo sayo esokulwisana nokuthi uJacob Zuma abe kwi-ballot paper, yasishintsha basho futhi bathi nje uZuma usezoba khona kwi-ballot paper njengoba ziya kuma elections ngomhla ka29 May. IEC ikhombisa ubuhlakani ke lapho bokwazi ukulalela ngoba asivele sikhulume nje mase sikhulumile ngoba vele kusuke kuphoqa ukuthi asikhulume, kodwa mangabe nje amaqembu edlalela ipolitiki yawo asikwazi futhi ukugenelela noma futhi sekudlula ama elections sebekhala abanye bethi thina ngathi sirobhekile, thina ngathi ngeke ngiloko mina ngizongena ukuthi bekwenze njani benivote kanjani, cha. Kodwa mase kwenzeka into sokusubona ukuthi ngempela isizosikhosta thina ayifuna singenelele ngoba inkinga noma yini eyenziwa abantu abaphezulu, noma yini eyenziwa abantu abasemandleni, noma yini eyenziwa abantu abanabalandeli, ekugcineni ikhosta impilo zabantu abasuke be-innocent okwama followers. Nangesikhathi sobandlululo abantu abaningi abafa yilabantu ababa kuma grassroots levels, bafa abantu abaningi kufuneka ubandlululo nasezimpini futhi zobukhosi. Ngesikhathi soshaka abantu abaningi ababefa kwakufa umphakathi. Uma ngabe nje ngisho isiZulu siyasho ukuthi uma ngabe inkunzi zidudulana kugugu utshani ubani umphakathi. Ngenhlanhla le social media because sesiyakwazi ukuthi masikhuluma silaleleke and sikhulume abantu basizwe. Umonakalo obungenzeka i-social media siyakwazi ukunqanda because abantu everyday bahlakaniphile. Ziningi into engiyinqandile mina zanqandeka. Ngibonge nje nali ngoba ngithema ngikhuluma ngayo iyayenza impact. Ngizonikhombisa leyo video la i-IEC isisholo khona ukuthi Mr Jacob Zuma represent iMK sekuzoba uyena and futhi sekuyena umholi weqembu uMr Zuma lo weMK. And leyo nto leyo ayisena kuthandabuza, ayisena mbango, then sekumele umuntu nomuntu asebenzisa amandla akhe wokukhankasa amavoti okwethu thina njengo King Bhaka sekubuka ukuthi iyozala inkomuni. Kodwa cha, okaZuma umntwana ubesebanjwa ngophondo, kodwa futhi sebeyalidedela uphondo lwakhe akabahlabeke, akayibonakaliseke, namanye futhi amaqembu akayibonakalisi. Khumbule thina singeni kakhulu ekuthenini ubani okhampeni kamnandi, ubani okhampeni singena mase kukhona umuntu esibonayo ukuthi uyahlukumezeka, uyahlukunyezwa, noma futhi ngahlukunyezwa umholi we-EFF. Siyoqhamuka nje mina ngifike ngikhuluma iqiniso and iqiniso ngiyolisho kuyogcina lona. Noma ngakuthiwa kuhlukumezeka ubuholi we-ANC Mr Ramaphosa upresident nakhona futhi ngiyongena ngithi hayi ngiyabuya xhaphazeka. Noma kuthiwa kuhlukumezeka uhlabisa owenkatha ngiyongena futhi ngisho ngithi hayi ke njengamanje kuyaxhaphaza. Noma kuthiwa kuhlukumezeka we-DA angithi phela mina angichimi. Noma kuthiwa kuhlukumezeka umholi we-Action SA, noma kuthiwa kuhlukumezeka umboni wanoma yipi organization party okwami ngingachemi uqhamuka nje ngimele iqiniso. Ngifuna ukukhuluma ke kakhulu ngezinto ezithinta ukugula namhlanje ngoba sesikunqobile lokho. Ngizophinda ngidlale futhi le video noma uthi ngidlale manje le video le ukuze abantu bavele bayibone nje ukuthi kwenzekeni after mina ngithini, ngathini mina bathini bona kunjani makusho. Le video ke le The face of the party on the ballot paper in respect of MK party will be that of Mr. Jacob Zuma. Ngazi noma nibonile yini iyona le video engidlalayo le.
ngisangayiphinda futhi uncase mawukuthi awuyibonanga nansi of MK Party. The face of the party on the ballot paper in respect of MK Party will be that of Mr. Jacob Zuma because madoda bathi kama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathethe ubhaka ukuthi kweyini ingqwele leli ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngothola udamantshise ngisho ithuluza ngihambi nalo ngilifica ensimini ixama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngomafavuke njengedangabane ngunogwadwogwadwa ayikhulule kufoka amakhandakhanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dama ningasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha amihla namalanga mthombo ogelezayo ngabonakala amanzi aqhamukaphi kodwa yabonakala lapho ephuma khona amadoda ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo fokofa ngeke ngize ngizwe ngempatha mina ake uhlehle ngamavideo wami mfethu ukuwacheke nje ukuthi yini engake ngathi ayenzeke noma yini engathi izokwenzeka yagcina ingenzakalanga so njengamanje ngiyabona ukuthi abantu emakhaya babhekene nezinkinga ezinzima kakhulu abantu emakhaya babhekene nezinkinga zokuthi yes udobuza impela kodwa umuzi wakhe awulawuliki uyabona once wabasekhaya ikhaya okulona langalawuleka ngabe umuzi wakho ngabe umuzi wakini ikhaya langalawuleka uthola ukuthi ubaba uphuma bhekene umama ubhekane izingane ezibhekane akulawuleki lapho kanti yonke into ine system ekumele icomply to yonke into bafethu kumele ikwazi ukulawuleka even icountry inendlela elawulwa ngayo icountry even njengoba ziya kuma elections kunendlela okulawula ngayo le process yama elections ekhaya lakho umbuzo khona kungabe la uhleli khona kuya ubani olawulayo ukhumbule akugona njalo la kuthiwa kuyimpoqo ukuthi akulawula ubaba kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi lo muzi uyaphambili nje ngoba kulawula umama kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi kulawula ubaba ubani umuntu oba namandla wokulawula yilo muntu ukuthi makushoda isinkwa kutshelwe yena ukuthi isinkwa sikho ulo muntu ukuthi mongakhanya ugesi kutshelwe yena ukuthi ugesi awukhanyi yilo muntu ukuthi bengabe ingenawo upetrol imoto noma ingekho imali yokugibela kubhekwe yena emahlweni ukuthi uzokwenza iplan loyo muntu ngoba uthwele umthwalo wokuthi enze iplan wonke amandla kuyena wokwenza iplan yilowo muntu olawula leli khaya ningalenzi ikhaya ukuthi kulawula umuntu ozothi mayisexakekile isinqumo sithathile aphinde futhi azokhalela wena breadwinner umuntu olawula ekhaya ilo oyi breadwinner mfowethu wena njengoba ungakakwazi ukuba i-breadwinner njengoba ungakuthola umsebenzi bekunjani awukamnayo imethod okwenza imali khopha phela from the best lalela lokwazi ukwenza imali ukuthi imapha amaqhinga awasebenzisayo amsebenzele musa ukufuna ukutshela lo muntu okwazi ukwenza imali kodwa wena ukwazi ukwenza imali kodwa utshela yena ukuthi akenze njani ngoba egcineni uzomphazamisa okwenzela imali agcine ethi ngineyinkinga emsebenzini ingoba wena uyazi mfethu ukuthi okwamanje amandla you are defeated awukwazi ukwenza imali wena kopisha ukuthi ukhuluma kanjani lo nezidalwa uthandaza kanjani lo uNkulunkulu njengoba ekwazi ukwenza leyo madlana ekwazi ukunenza niphile uyabona kuyenza kwesinye isikhathi uthola ukuthi kuleli ikhaya abazali sebebadala abasebenza abazali kusebenza ingane esimisa ikhaya ngiyacela ukuba makuyingane emise ikhaya leli mzali siyazi uyayizala ingane siyazi ma ingane yakho le kodwa ngoba sekuyiyona eletha isinkwe etafuleni awuzazi ingqinamba emsebenzini ebhekana nazo isupporteni ingane yenu ayimusa ukuthi ithi ingane imeli ikhaya ilondla kodwa futhi nifuna ukuyitshela ukuthi ayinyathele kanjani umhlaba ayubuke kanjani indlela enyathela ngayo iyo le yenza ukuthi ibe nemali njengoba nina ningenamali la njengamanje zikhona lezi qalekiso noma lezimpi eziwele phezukwenu beniboshwa kuya mangabe ubopha abazali automatically nengane yabopheka kodwa ingane bangabe izokwazi ukuphundlela ikwazi ukuphundla ingabopheki iphuma eceleni ingabopheki ikwazi ukwenza imali siyabonga ayibuye support abazali ke angathi bebophekile bebetshela ingane ukuthi ayenze njani
Mntanami lo msebenzi uthole eGoli, musu kuye eGoli kosebenza khona imali eThekwini. Amathuba wekhe eThekwini, amathuba seGoli. Mntanami sithi ungayi lapha eGoli. No. Ingane niyayivala, iyekeni yosebenza ibisibuya nemali. Nina isupporteni noma kuthiwa yenza muphi umsebenzi as long as mayibuya nemali futhi ngenza umsebenzi wokungcola ibuye nemali. Supportani bazali, lokho kuzokwenza impilo kuleli khaya ukuthi belula. Manje kweminye imizi ufica umuntu ongenalutho efuna ukucontrol umuntu onotho. Angikhathali ukuthi ubani ungathini. Mawungenalutho baba, rub your shoulder with lo muntu onotho uzokucobelela. Nawe uzoba notho mase ngikhuluma kwi level nobabili with the same level of understanding. Because uma ungenalutho ama spirits akho are pulling backwards. So njengamanje wena umuntu odonsela lo muntu oyaphambili emuva because already wena una kanti lo phambili okumele akudonsa kuse phambili and la ngaphandle kuxabene ubendle and makubonakala ukuthi ngampela ustrong uyaphambili ngenkani kuvele kushintshe kuthiwa ulaleli kuthiwa uthwele kuthiwa uyabacindezela kuthiwa uyabathakatha ishintshe inkulumo ithi njengoba bengenalo ukuthi abanye bacindezelwe uwena kanjani. There is no such mfethu. There is no such. Wena mhloniphe lo muntu onotho. Awuhloniphi yena, uhlonipha lengelosi yakhe capable. Rub your shoulder with. Nase ekhaya futhi. Uma ufile ukuthi umkakho unemali ngaphezulu kwakho ndoda musu ukuxabana naye. Qinisekisa ukuthi mnikeze uthando ukuze lengelosi ekwazi ukumenzela imali, ikutakule ikukhuphule nawe. That is the thing. Manje abanye abantu ezinye izinto bazibuka ngeso lomona nangeso lokuthi ngimdala nangeso lokuthi ngiyindoda owesifazane kanti when it comes to baba kwimpumelelo ingakho phela uthi uyindoda ukwazi ukuyoqashwa uphinde ukhokhelwe umuntu wesifazane emsebenzini uqashwa umuntu wesifazane. Abantu besifazane bafethu badlala ama role abalekile la ngaphandle manje emsebenzini. Sekusele nje lapha eParliament sibabona abantu besifazane beba wo president ngelinye ilanga. Kodwa futhi kancane sekuzokwenzeka ngoba isikhona social media sizowuphusha lo mshilashila kuyogcina kwenzakalile because umuntu wesifazane once wayibamba into unalamandla owokuthi vele uyinzala abantu ukwazi ukuthwala umuntu. So ingakho nje abantu besifazane bayadeserve ukunikezwa amathuba bese kuba yibona ke mhlamba abodlala ngawo kodwa benikeziwe. So that is why ngithi lapha ekhaya unenhlanhla umuntu wakho wesifazane uhola kangcono kunawe kodwa still nisabambisene. Idlozi lakhe alikukhuphule nawe. Ingakho ngithi ngifuna ukukhuluma ngale ndaba leyo kugula kakhulu because ngiyabona ukuthi abantu abaningi omunye umuntu uthi engaguli kodwa kugcine segula. Omunye umuntu uthi egula agcine mhlambe esesindile kodwa imost yabantu baqala bengaguli bese begcina sebegula. Angikwenzela isibonelo nje ukuthi mangithi umuntu uqale engaguli agcine segula. Khona into ekhona uma ngabe unedlozi elinamandla, uma ngabe unedlozi elinamandla elifuna ukusebenza ngendlela yalo, izinto zakho liyakwazi ukuthi malifuna ukusebenza umzimba wakho lulokhe ungaguli ukhathale bengathi ungalala. Ukhathele nje awuguli ndawo ukhathele. Njengoba ukhathele idlozi noma amandla akho khona la saye khona yosebenza awafuna uvuke ngoba azothi esebenza ngapha wena ube uwaphazamisa ube wenza lokho. Akufanele ngalewo mzuzu kuqhamuka umuntu ozolwa nawe athi ulaleleni ngoba leyo nto ayenzeki njalo kodwa esontweni kuyenzeka ukhathala umzimba is because ipower yakho kunendlela esebenza ngayo. Kwesinye isikhathi uma ngabe amandla ayo emakhulu kakhulu uma ifuna ukusebenza ipower uthola ukuthi lento ke yenzeka kubantu aba spiritual uplifted little bit. Uthola ukuthi uzothi uyazizwa inyawo zakho ziyasinda ayivuma ukuhamba. Hayibo bengathi hayibo nange efelwa isingezansi nangilalela awuguli. Njengoba inyawo zakho zisinda zingavuma usukume into yesikhashana leyo. Mangase lo muntu ningamphazamisi ningalwi naye ningatatazeli ngoba ubambekile mnikezela umbhede nje alale bese niyamshiya niye kwezinye izindlu enjalo. Shiyani idlozi lakhe khona into elisebenzayo manje limbambile ukuthi angavuki ngoba mayevuka umzimba wakhe lo
khona la usetshenziswa khona ngokwepower engiyoyichaza ngelinye ilanga lento. Kuyenzeka uthulele wena la kodwa umzimba wakho ube usebenza somewhere. Omunye umuntu aze athi hayibo ngikubonile mfowethu izolo wangiziba ubengaboni wena ubulele wena kodwa ubebonani umzimba wakho khona into kade uya koyilungisa bafethu khona into enjalo bayazi abantu mfethu abahamba ama levels from 1 to level 4 lento engiyichazayo umzimba uthola ukuthi kuthiwa ubanjiwe ngoba kusasetshenzwa bayazi abantu abanegodlo khona ukuthi ungene esigodlweni ngoba nakho kuyasetshenzwa ufika ubanjwe esigodlweni ingakho esigodlweni normally akumele kuphithizele ingene noma ubani ngoba izinto ezenzeka khona masinamandla isigodlo sakho omunye umuntu ngeke ayiunderstand ufika ubanjwe esigodlweni uthi uyaphuma kuphumeki ingoba kusasetshenzwa noma usachazelwa ngokwepower yakho. Ingakho nami njengoba ngisebenza kwi-level engaka nginesikhathi la ngingatholakala khona ocingweni mangabe ngiyisesigodlweni ngisho ngacela umuntu ukuthi ngicela uKing Bhaka gijimani imnika ucingo ngeke kwazi because la ngikhona kusetshenzwa ngenye level impilo zabantu all over. That is why mina akekho umuntu ongathi King Bhaka ngikuthole ecingweni kwashakacima no because izikaekusetshenzwa ngalo likhomba ukuthi ufuna kuhlale ipower ibuye isebenzisa umzimba wami ukulwa ezinye izimpi ezibhekene nabantu akugcini ke lapho. Kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi ingane yenu ngoba lekhaya understand ukuthi inamandla athile izothi isuka ingane yenu ivele iwe ayiwi ngoba nakho inesifo sokuwa iwa ngoba njengamanje khona into eqhamuka esithubeni ekumele amandla akulengane ayi-athende idinga umzimba idinga izandla zalengane ngokwakwamoya kumele enzeni lo kumele alaliswe noma abekwe phansi ngenkathi umuntu ewa musani ukutatazela because wawa umuntu natatazela nagijima nama-razor namgcaba nagijima niphazamisa lo moya osebenza ngalo mzimba njengoba senuphazamisile uzokwenzani uzothi usuka ube udinwa ukuthi awukwazi ukusebenza bese wenzani ube usuyalwa ngeke nisakwazi ukuyilawula-ke lento sekuzoliwa-ke manje naye usuzokwenzani lo moya usuzomwisa noma ikanjani noma yinini ngoba sewuthukuthele suyalwa. Bafethu lezinto kumele ngiyicacise because omunye umuntu uthi bengabe ezwa singasebenzi singezansi for the first time kukhayizwe athwalwe afakwe emotweni ayiswe enyangeni ayiswe esibhedlela kuphazanyiswa iprocess eyenzakalayo ngokuthi bese kuqaliwe ukusetshenzwa le ngeke iyekwe into eyenziwayo ngoba nakho nina understand kuzokwenzakalani ngenkathi nimjova nimgcaba kuphuma igazi then mephuma igazi sekuphazamiseka yonke iplanning sekusuka nemimoya elwayo isiyafika izophuza leli gazi leli enimkhipha lona ama chances ukuthi aphinde abuye avuke futhi asemancane ngoba sekuphazamiseke isystem yokusebenza uyabona and lezinto ngithatha isinqumo sokuthi abantu manje kumele ngidile nabo kwenye ilevel ingakho nje manje ngama Saturdays ngiqala la ku Rocky Ridge ngi-attend abazofuna omakhandakhanda abaphuthuma ukuphinda emuva bese ukuthi abazofuna omakhandakhanda abafuna ukusetshenzwa yimi siya nabo lapha edamini lamakhandakhanda la ngifike ngiyisebenzele khona mina ngendlela yami ngiphinde ngihlale nabo ngiphinde ngimcheck umuntu ukuthi into engaphakathi kuyena ifunani yini le msebenzi ewenzayo ngalomzimba yini le dinele lento ngigezele mina ngicommunicate nento yomuntu lapha edamini ngimgqibele. So for lokho uza ku Rocky Ridge from Rocky Ridge mase siyasuka siye edamini kodwa uma uyazi indlela ngo 12:1 vele ngisuke sengisendleleni ebheka khona lapha edamini ngomgqibelo ngoba ngisebenza lezi zinto lezi ezibucayi. Uyabona uma ukuthi la ukhona mfowethu unomakhandakhanda la ukhona nawe futhi ngizokhuluma egroupini ukuthi yini esizoyenza because njengathembisa ngathi abantu ngifuna ukubalwela ngezinga eliphezulu I really meant it uxolo kancane olo nje kancane bengisakhanyisa I really meant it
mina ngeke ikhulume into engingayazi. Abantu abaningi bagula nje abashawe yiwe zilwane. Bashawa ukuthi umuntu okusurroundile aka understandanga ukuthi bekwenzakalani kuwena. Ingakho empilweni kubalekile ukuthi mangabe unamandla noma unomakhandakhanda hlala nomuntu okuunderstandayo ukuthi idlozi noma uNkulunkulu uyasebenza ngawe, ngoba vele mfethu izinto ezingajwayelekile ziyenzeka emzimbeni womuntu, into ezingajwayelekile. Uthola ukuthi kunento zokuyizwe nje ikudonsa esiswini. Akuyona yonke mfethu into ekudonsa esiswini elwa nawe, kodwa sometimes igcina seyilwa nawe. Kodwa enye uyabona mawumuntu kumele ukwazi mfethu ukuthi idlozi lakho noma idalwa zakho zikuthayimisa kanjani makukhona ingozi ezokwenzeka. Ngoba ngeke mfethu njalo idlozi lasebenza ukuthi uzolala bese uyaphupha mase ubona izinto, ngoba kuzokwenzeka ube semgwaqweni kanti la uyakhona kufanele uye. Funeka mfethu ube nendlela ozotshelwa ngayo ukuthi la uyakhona akuphephile. Hayi ukuthi inkinga yepower mayikubamba. Enoze nakhohlwa nini nami lemhlabeni. Inkinga yepower mayikubamba ikuthayimisa. Ayikubambi kahle noma iluphi uhlobo lamandla noma kuthiwa idlozi alikubambi. Bayazi abantu abanamadlozi akhulumayo. Malikubambile sometimes kusala ngisho izandla. Malifuna ukukhuluma idlozi alikubambi kahle idlozi. Ingakho abantu ngabagqugquzela ukuthi abathole obakhandakhanda mase siyabambana. Sibhekene nani? Sibhekene nempi elwa nedlozi lakho. Ingakho manje ngiqhamuke nokuthi ngama Saturdays unomakhandakhanda awunamakhandakhanda kubalekile ukuthi makukhona impo obhekene nayo, ngoba lemhlabeni siyalwa abafowethu. And uthi uyinqoba lempi kube qhamuka enye futhi impi. Uthi uyinqoba kube qhamuka enye. Niqole lapho bafethu indlela yokuphila. As long as mawusafuna ukuya phambili nempilo sizohlala silwa, kodwa kusalayo sizonqoba. Ngoba awukwazi ukunqoba noma yini mfethu ungalwanga. Sengitshela nawe okwiposition lapha emsebenzini mfethu abakudlalisa irafu, abakuvalayo, nabakuphazamisayo, nabalwa nawe mfethu, yini kuliwe nawe emsebenzini? Ingoba kuyabonakala ukuthi you've got a lot of potential to go to the next level. And awukwazi ukuya kwi next level, my sister, wherever you are, my brother, my daddy, wherever you are, without a fight. Angazi ukuthi yini edidisa abantu. Inkinga ukuthi impo ilwayo wena awunayi sure ukuthi uzoyiqoba yini, ngoba ubona ukuthi iyakunqoba. Kanti nalaba balwa nawe nabo futhi they are feeling the same. Uma unomakhandakhanda bese uyakulalela, ayikho impi yonqoba. Impi yonqoba the day you decide ungangilaleli. Ngoba lento zakamoya ngizazi from A up to Z. Wena nomakhandakhanda bese uyangilalela. Uyabona nje manje ukuthi ngidecide ukuthi mina every Saturday ngifuna ukukulwa nabantu, ngibasebenze edamini ngendlela yami. Ngizokhuluma nabe groupini. Ma ukuthi egroupini awukho ungisendela uWhatsApp umbona makhandakhanda uthi my king nami ngifisa ukwazi ukuthi ngampela inkosi ethi izolo kanye. Ngoba mfethu uma siyinqobile impi yayizolo, wena usahamba usafuna ukunqoba okunye, khona ezovuka futhi ngaphambili impi. Nadezovuka asiphinde siyinqobe futhi. Ngenkathi uyinqoba futhi ngoba uyalwa sizoyithola imkhuzu kemncane. Asiphuthume siye edamini siyophesha leyo mkhuzu ukusiphinde sithatha amanye amandla, siphinde sibhekane nenye impi. Manje abantu abaningi psychological balimele. Abantu bayitshela ukuthi empilweni uzofuna uhlale phansi bese yonke into ibe ubuthelele. Kuyimanje ziya kuma elections bafethu, niyabona indlela amaqembu adudulana ngayo. Niyabona indlela ama political party leaders indlela ashaywa ngayo, ingoba ayapi ayaphezulu. Ozohlukunyezwa kakhulu uyena futhi ekugcineni ozoba nabalandeli abaningi,
ohlukunyezwe kancane uzolandela futhi ngemuva, ongahlukunyezwanga uzoba semsileni. Osemsileni yini ohlukunyezwa kakhulu eba namandla kakhulu? Ingoba lo hlukumeza kakhulu uyena futhi olwa kakhulu kodwa ebambile ukuthi ngiyaphambili. Uhlulwa nini beke wathi uyaphambili wahlukunyezwa kakhulu walwa wase uya withdraw wase uyahlehla? Yila uhlulwa khona ngokuhlehla kwakho. Isinqumo sithathile mfowethu la ukhona ujike ukuthi balwa nawe bayakukhanda ngamatshe, bayakucindezela, bayakuthuka, bayakuvala. Keep on going forward. Sizoyinqoba lento. Ngoba into elwayo isebenza ngokuthi akuliwe nanoma ubani okusupportayo asuku kuzube wedwa. So ingake ngithi mina Saturdays nje ngampela kwimanje nje ifoni yokusebenza nansi iphethwe yimi njengamanje uyanswayo ngiyeke ukuyi-answer uma ngiyesigodlweni kuphela. Kusukela nje izolo ngiya-answer le phone yokusebenza, nanamhlanje futhi ngiyakade ngi-answer, nakusasa ngiya-answer. Ngizothi mase ngesigodlweni ngiyibambisa umuntu okuyena ozobe ezoyi-answer kwesikhashana, mangiqede esigodlweni ngiyabuya. Uma i-answer omunye umuntu ningamkhombi bafethu ukuthi nikeza uking wethu wena, ngoba izinto engisuke ngiyibhizi ngani usuke ngiyakwazi ukungena la ngisuke ngikhona. Seyakwazi ukungena. Yabo nje bethu uKing Bhaku usabhizi. Ngiyacela ukhona uyihloniphe lonto ngoba usuke ngiyakwazi ukungena. Kodwa futhi mase ngiphumile uphinde ushaya uzokwazi futhi ukungithola. Wenza ibooking yakho. Ili ufuna umakhandakhanda ngolosithathu ngoba definitely 44 Rock Ridge every Wednesday ngikhona. Umakhandakhanda uyawuthatha ngiyakutshela ngawo uyawusebenzisa uyanqoba. Kodwa mawuthi my king ngifuna ukuthintwa izandla zakho. ISaturday ke neFriday leyo lapha edamini lamakhandakhanda. Futhi mina ngingathokoza mangathiwa nje umuntu uyafika ngemsebenzi siplane ahamba yonqoba into ayinqobayo kuphinde kuphele 2 months aphinde futhi aqhamuke eze kumina siphinde siedama nyamandla aphinde futhi ahamba yonqoba after futhi 2 months aphinde aqhamuka umuntu eze kumina ngoba njengoba ngiyinikelile mina ngiyinikela ngalo lonke uqobo lwami ukuthi abantu abanqobe asuka umuntu eCape Town eze lo King Bhakanza Amadam asuka umuntu ePhumalanga asuka umuntu eGoli ngisebenze ahambe ayonqoba asho athi ngifuna ukunqoba ukuthi mina afika inqobe leyonto aphinde futhi landa amandla phinde kuyonqotshwa ngoba kuyaliwa lemhlabeni bafethu yaliwa lemhlabeni afuna ukukhohlisa baba ngenhlanhla ngoba into engiyichazayo ngiyazazi ingakho ngithi omunye umuntu bafethu bengabe ewa kusuke kunedlozi elifuna ukukhuluma kuyena bese nithi ninesifo sokuwa nimthathe nimgcabe. Once wamgcaba umuntu amandla akho uyawehlisa, igazi liyashintsha libe umhlabelo. Igazi lomuntu liyaprotectwa, alikhishwa igazi lomuntu mfana noma ikanjani. Ingakho noma ungaxabana nomuntu umsike ngerazor bekwaphuma igazi ayokubopha. Beke nje uyabona mfethu bengabe lingaphumanga igazi ngisho police station balight lonto baze bayibize nge-common assault kuthiwa ayi-common hayi akunagazi uyabona. Kodwa once kwaba negazi liphuma komunye umuntu imfana iyaqina i-charge baze bayibize ngobani nge-PGH or something alikhishwe igazi lomuntu. Nawe futhi mfethu akufanele ujwayele phatha ukhipha igazi lakho egameni lokuthi uyaqiniswa. Mawukhishwa igazi awuqiniswa mngani wami, ayathathwa amandla. Igazi lakho liyathathwa igazi lakho. Ngathi kuyinkinga insila yomuntu uthathe nje insila yomuntu ingabe iskipha ngabe umjuluko ngabe yini uthathe. Awumashimo mangabe umuntu ngizokugcabela kwami igazi lakho lizophalala ukwami. Ayi into enjalo bafethu. Igazi lomuntu nje liyavikelwa igazi lomuntu. Ngoba ngisho noma kwenzeka i-accident mfethu umuntu once wopha kakhulu thola ukuthi kwenzeka ingozi bophila abantu kakhulu kodwa uthi uyafika kwisini igazi alikho. Kodwa abantu uyabona ukuthi la kade kukubi balimele bakupetukile bophile kodwa alikho igazi. Lenze njani igazi? Imimoya ilithathile yaliphuza le yenza ukuthi kwenzeke lengozi eyenzekile. Kude bafethu lesiya khona kodwa mina ngiyakuthembisa as long as uyabona iplan leyo ukuthi uma unomakhandakhanda ngiyosebenzela le damini ngifuna ukukusebenza ngezandla zami uhambe uyonqoba ngikutshela ukuthi buya nini sewunqobile hayi sekuqalile nawe nje bangabe uthi ufuna uqale
ngizomemezela emagroupini ka WhatsApp esinawo, ngizomemezela all over ukuthi konakele ngempela ke manje. Ulesithathu kodwa ngila ku Loki Ridge whole day as usually. And mfethu mina ungifoneli for appointment, you just pitch. Awungifoneli because uzongifonela ungangitholi. Vele ufike, awukho rock vele ufike mfethu. I-address number 44 Rocky Ridge Road, Hillary. Mawuthanda uthi King Bhakanzama uza ku Rocky Ridge. Bengabuye edamini King Bhakanzama Dam i-map ikhombisa ngqo le lokhuzana edamini. Kodwa mawuthe King Bhakanzama iyakuthatha nje i-navigator yakho izokubeka ngqo la esilungwini. Angazi ngakuchazela kanjani bafowethu. Ngazi kuchazela kanjani. Ngoba lento iqale ekuthenini ngaphakathi endlini. Mayisengenile uSathane. uSathane masengenile baba. Now uyakwazi ukubona. Ngaphakathi endlini nje lingalawuleki ikhaya kube nomsindo nje. Ingane lena ilwa naleyana kuyamenyezwana wawe ezinye ziyabuya zidakiwe uthi uyakhuluma umzali zikubhekisa lena okunye kuyalwa kubhekane yentombazane ivalele ekamelweni ayikhulumisa umuntu indoda yalekhaya ixabana nomama balala bebhekelena leli ikhaya ke alilawuleki ngisho idlozi lalekhaya akusenayo isystem eyokuthi lizoyilawula kanjani lento. Udingani lapha? Udinga mina sihambe sedamini hlale phansi nawe ngikutshele sikhulume mase siyaqala silayina kahle mase yabuya amandla mase uyanqoba ziyanqoba izingane ekhaya. Hlungabi lento thothi izingane azithola imisebenzi akwenze kulutho kuthuli kuthenya kuyaliwa nje kuyaliwa nje. Omunye utshethu usile uyazi, omunye utshethu usile ubhekane, omunye ubhekane ifuneka lona. Inamba yami 0798130260. Sazobuya futhi mfethu ayikho into engiyoyisho mase kuthiwa ayenzakalanga. Ngiyaziqhenya ngale yenzeke kwi-IEC. Ngiyaziqhenya ngayo ngoba ngikhulume kanye. Akuphelanga ngisho 2 days yabuya impendulo. Ngikhale ngokuthi i-IEC ibingekho wrong ibingabe okokuqala ididiswa isigaba 47 lapha yakumthetho. Uyabona? Ibingekho wrong. Kodwa futhi court mayisirula ithi hayi ni wrong i-IEC bengame nenze kanje kufuna bona phela bawuhlonipha umthetho. Funa bawuhlonipha umthetho phela lapho. Akufanele bathi hayi lo mthetho unamanga. Uyabona? Lo mthetho unamanga awuthi sidlulise siyobheka abangcono yini. Sekunamuphi connection onithembisa okungcono. Ngoyikhuluma le nto. Kodwa ngenhlanhla ngumuntu okhuluma kuzwakale. Nathi leyo video. IEC isithi siyamgranta uJG Zuma ukuthi uzoba ku-ballot paper ameli MK nakhe. Ballot paper the face of the party on the ballot paper in respect of MK party will be that of Mr. Jacob Zuma because hey engathi ngalo ngidlala of MK party will be that of Mr. Jacob Zuma because angisafune ngisho because mina ngisafune ngisho because sengithanda ukuthi nje babenzile ubulungiso. Ayuzi ngeke ize ngi-interfere ukuthi obana babakhankasa kangcono obana abakhankasa wrong obana abanjani ngeke ngi-interfere lapho okwama politician ukudlala leyo game. Kodwa nje le hayi bingasalungile le. Sibonga kakhulu lapho nikhona emakhaya. Ngisazophinda futhi ngizokhuluma egroupini kama khanda ngicela ngoba le video khona ezophinda ifike kubona. Ngizocela ukuthi ngikhulume kahle egroupini kusasa ngizokhuluma egroupini. I think tomorrow is Friday if I'm not mistaken. Yabo ngizokhuluma khona kusasa egroupini kama khanda selibuye bonke abantu emsebenzini ngabo 8 ebusuku. Ngizokhuluma Friday ngabo 8 ebusuku. La ngizobe sengikhuluma khona ukuthi ke sizosebenza kanjani lapha ya nabantu abanomakhandakhanda ukuthi siqinisekise ukuthi yonke into engithe izokwenzeka kubona iyenzeka. Siqinisekise ngoba ifuna sithi hayi umuntu usenomakhandakhanda hayi dead no, ifuna silwe ngezinga eliphezulu ngenhlanhla bayajabula left right and center ngoba abantu la bekhona babhekene nezinto ezilwayo. Izinto ezilwayo once waphakama yona imenza ukuthi umuntu akalwe akenjani ayimgcindezele ibisikhahlela
lo muntu okunikeza ipower ngokubambisana nedlozi lakho. Ifuna mina ngenzeni mina? Ifuna ngihlakaniphe ngaphezulu kwemoya elwayo ukuthi nginqobe wena lapho khona. Kufanele nje mfethu sididiswe kuthiwe uxakwa isilwane, kuthiwe uxakwa into ezivala imali zakho, uxakwa izinto ezikwenza ungaphumeleli, uxakwa ingane endlini, udidekile. Akufanele baba ngenhlanhla ngoba ngasho ngathi uma ngabe kubanjiswene hayi nhlanhla ngoba edamini kuvunyiwe ukuthi ake ngama Saturdays nje ngikhona abantu ngibasebenza ngezami izandla. Imininingwane emikhulu ngisazofika nayo. Mawufuna umakhanda mfowethu uzokwazi ukuthola inamba 0798130260 and mawuthola edamini uzophinda usetshenzwe yimi ngalezi zami izandla. Thank you so much. Angikhulumi kwi-Facebook. Lama scammers athi yimina kwi-Facebook afune o300 no 600 babantu. Angikhulumi kwi-inbox kwi-Facebook. Inamba yami iyodwa mfethu u0798130260. Kuba ngcono mawuzobhala ungwathaphi wenze appointment. Kuba ngcono mawuzobhala. Noma ufune i-address futhi kuba ngcono mawuzobhala uWhatsApp ucele i-address kulula ukukusendela. Thank you.